kanjani ukuthethelelwa? How do we receive forgiveness? Egameni likaJesu ngoba sila sithethelelwe sathethelelwa. Amen. Amen. Sila siyaqhubeka siyathethelelwa. Amen. Kutholakala kanjani ke ukuthethelelwa? Sizongena abazali kule ndaba emfishane ekhuluma ngokuthethelelwa. Ngicela kancane sendlulela ithathelwe khona emazwini ayisikhombisa. So washo nje amazwi ayisikhombisa ngo7 ngokulandelana kwawo. Ngoba isifo sebandla likaJesu lithathe into zalo layibeke eceleni. Amen bagwe. Kwathathwa umsebenzi kaNkulunkulu kwathiwa ngokwamasondo. Uthothi ibandla lisindisile. Singabazalwane. Asazi ngishamazwa isikhombisa. Amen bagwe. Uma ungathi umzalwane awulistele amazwi isikhombisa. Umkhothelele incwadi lapho akhona amazwi isikhombisa. Uthola idisaster. Amen bagwe. Uthola idisaster abazalwane bengawazi amazwi isikhombisa. Amen bagwe. Ngakho ke nizwa list abazalwane ngizikwachaza ngoba indaba yami ilapha nje emazwini oqala ukuthethelela. Amen bagwe. Kodwa ngithi ngicela ukunikeza wona. Amen bagwe. Ngizokunikeza amazwi ayisikhombisa from verse 1 to verse 7. Nginikeza nencwadi lapha atholakala khona amazwi ayisikhombisa. Number 1. Ngicabanga ukubhalele nje ngaphansi kwale ndaba kodwa ubhala amazwi ayisikhombisa. Amen bagwe. Ngicela nje ubhale ukuthi amazwi ayisikhombisa. Ngizokunikeza number 1 bese ngiyofika ku number 7. Bese ngiyangena ngiqhubeka nale ndaba ukuthi sithola kanjani ukuthethelelwa. Number 1. Emazwini ayisikhombisa baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Number 1 lowo owasho uJesu esesiphambanweni. Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenza. Uyithola lapha kuLuka 23 verse 34. Luka 23 verse 34. Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Luka chapter 23 verse 34. Number 2. Ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Ngamazwi kaesibili asho uJesu ekhuluma neselelesi. Amen bagwe. Ngiqinisile uthi ke uJesu eselelesile. Mase siphendula ngiqinisile ngithi kuwe namuhla ngizakuba nawe eparadise. Lamazwi wathola kuLuka 23 verse 43. Luka 23 verse 43. Number 2 Lord. Number 3. Mamebheka indodana yakho. Mamebheka indodana yakho. Wayesethi kuJohane bheka unyoko. Number 3 amaza show uJesu esiphambanweni. Mamebheka indodana yakho. Wayesethi kuJohane bheka unyoko. Lamazwi siwathola kuLuka 19 ku verse 26 siya 27. Mamebheka indodana yakho. Wayesethi kuJohane umfunda emthanda kakhulu bheka unyoko. John chapter 19 verse 26 to 27. Number 4 amazwi asho uJesu esesiphambanweni. Number 4. Eli lama sabathani. Eli lama sabathani okuthi ngokunyushwa uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Eli lama sabathani okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Lamazwi wathola kuMathewu 27 verse 46. Matthew chapter 27 verse 46. Phinde wathola lamazwi kuMark 15 verse 34. Mark 15 verse 34. Number 5 amazwi asho uJesu nesiphambanweni. Number 5 ngomile. Amen.
Number 5 uJesu esiphambanweni wathi ngomile. Lamazwi wathola kuJohn 19 verse 28. John chapter 19 verse 28. Number 6 amazwi asho uJesu esiphambanweni wamemeza ethi kufesiwe. Amen. Number 6 Lord. Wamemeza uJesu esiphambanweni wathi kufesiwe. Noma ethi kufesiwe. Lamazwi wathola John chapter 19 verse 30. John 19 verse 30. John 19 verse 30. Amazwi omqina washo uJesu uphuma umphefumulo wakhe esiphambanweni. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Lamazwi wathola kuLuka. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Shojalo Jesu. Batanika. Shojalo Jesu. Koking alalam now. Shobasila zakho ke. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Luke 23 verse 46. Luke 23 verse 46. Cela ke sedlule labazalwane bese siqhubeka nale ndaba ethi uthola kanjani ukuthethelelwa. How do we receive forgiveness? Cela ke singene kuleli lizwi likaLuka 23 verse 34. Luka 23 verse 34. Sagelila ke uNkulunkulu amachaza lamazwi ngakhaza futhi kusuka Proverbs 1 verse 7. Kuze ibandla lo understand lo aqonda ukuthi wayesho ukuthini uJesu ngalamazwi awu7. Amen. Ngoba namhlanje nje sizothatha uvesi inkulumo yakhe yokuqala amazwi akhe okuqala. Cela sifunde bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi siqhubeke. Luka 23 verse 34. Isihloko uJesu usesiphambanweni. Sibona la uJesu esesiphambanweni. Siyazi ukuthi isiphambano kwakuyindawo yehlazo. Kula uJesu athwala khona amahlazo ethu. Kula uJesu athwala khona amacala ethu nokuhlobo lwethu wathwala. Yebo. Verse 34. Kepha uJesu wathi. uJesu ngesikhathi ke manje esesiphambanweni wathi Baba bathethelele. Baba bathethelele. bathethelele. Lama simbona uJesu esho lamazwi. Uwasho uJesu kubantu ababebelene naye. Uwasho uJesu alamazwi kubantu ababengabahluphi bakhe. Uwasho uJesu lamazwi emabuthweni ayembethela. Amen bakwena. Lamabutho ayebethela uJesu wona ayenza umsebenzi aqashelwe wona. Ukuthi bonke ababenekala bethothi banekala lokufa babebiza ukubethela esiphambanweni. Yingakho ke uJesu engena kulolu hlalo igebengu. Kodwa uJesu ekhuluma lamazwi amnandi. Amazwi entethelelo.
uthi uJesu ebethelwa sengenile iphikili ezakheni zakhe nasenyaweni zakhe wahlehlebula ngomkhelo wameva. Amen. Uthi ke uJesu baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Mhlobo wami silapha sathethelele. Kungenxa leli gazi lakhe thina. Ngoba mina nawe ngakafanele kubizwa umntwana kaNkulunkulu. Kodwa ngenxa kaJesu wabethelwe ngenaqala. Ezothwala icala lamnelapho. Sathola ukungena enkonzweni yokuthethelela. Angithi bawuzobheka izwi kaNkulunkulu uGenesis. Isahluko sokuqala. uNkulunkulu edala umuntu embeka ensini yaseEden. Uthi uAdam engakabikho uEva, Genesis chapter 2 verse 16 and 17. Uthi ungadla kuyo yonke imithi ekhona ensimini. Kodwa ungadle emthini okwazi okuhle nokubi. Ngokuba mhla udla kuwo uyokufa nokufa. Amen bangcwele. Mawubheka isahluko sesithathu. Ukuwela esonweni. Mayifika inyawo ifika kuEva ikhuluma ngomuthi. Ngempela uNkulunkulu ushilo ethi ningadli kulomuthi. Amen bangcwele. Ngaphendula wesifazana ngendlela okushiwo ngayo kuchapter 2 verse 16 and 17 uNkulunkulu ushilo. Ngoba masidla lokuthi siyakufa nokufa. Ithi inyoka anikufa nokufa. uNkulunkulu uthi lizohlakanipha libe njengaye. Amen bangcwele. Uma ubheka lokuqili kwaSathane usho into ehlele emaphakadeni endlule. Ngoba umuntu udala imbusi isimbili. Amen bangcwele. Umuntu udalwe imbusi isimbili. Yingakho bawabheka bebekiwe ensini yaseEden. Kwafanele bakwazi ukukhetha. Amen bangcwele. Ukuthi bafuna ukuwela kuSathane noma bafuna ukuwela ohlangothini kaNkulunkulu. Njengoba namanje sibekele isikhathi sokukhetha. Ukuthi ufuna ukuphila ngaphansi kaNkulunkulu noma kulawulwa umbuso omnyama. Manje isikhathi bekhuluma ngalokuthi inyoka beno Eva umuntu ngaphambi kwawo Eva yakubuka. Lithizu Eva eluqobo lwakhe. Wabona unqanele kusile kuhlakaniphise. Wawuthatha yena wawudla. Wayisenikeza nendoda yakhe yawudla. Kwathi makwenzeka kanjalo amen bangcwele. Ngoba uNkulunkulu akushilo akekho bakuphikisa. Akekho bakuvimba. Njobe shilo wathi niyokufa nokufa. Bathi masebedlile ensimini yaseEden kwangena iqalekiso. Amen bangcwele. Baqalekiswa bathema sebeqalekiswa. Bawufuna from 23 Genesis chapter 3 to 24. Wayese uNkulunkulu ensini yaseEden yabaxosha. Amen bangcwele. Umuntu wehlukana noNkulunkulu. Amen bangcwele. Umuntu wehlukana ngenxa yokungalaleli ehlukana noNkulunkulu ngenxa yesono. Amen bangcwele. Hambe indaba bazalwana izizofika la. Ofika khona le ndaba enkulu kangaka. Le ndaba yePhasika. Amen bangcwele, Passover. Egameni likaJesu. La okhulunywa khona ngewudla engenasici. Amen bangcwele. Sila sihlangene ngenxa yewudla engenasici. La ngokomthetho saseyibekiwe ilwana. Amaduna engenasici sithole sibophu. Amen bangcwele. Kodwa zonke lezolwane zehluleka ukubhadala icala lomuntu. Indaba yonakele ensini yaseEden. Kwadingeka ukuthi kuze umuntu azofela abantu. Amen bangcwele. Kudingeka kuchitheke igazi lomuntu ongazalwanga ngokwentando wesilisa nowesifazane. Ngoba sila uJesu akazalwanga ngokwentando wesilisa nowesifazane. Kodwa uJesu simbona ezalwa ngomoya ongcwele kaNkulunkulu. Egameni likaJesu. Ngakho uJesu njengoba simkhonza uyaqualify ukusimela. Amen bangcwele. Uyaqualify ukusimela uma sesivume igama lakhe. Ngoba akanasici. Uyiwudlu engenasici elahlatshwa. Ngenxa yezono zami zakho. Sila kungenxa yewudlu elahlatshwa.
kungenxa yegazi lachitheka. Amen bazalwane. Egameni likaJesu. Ngakho-ke asibuyele lamazwi uJesu awashoyo. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele. Sinabazalwane angeke wasisi ukuthi sithi kube nabantu esingabathethelele esiqabele nabo. Ngeke wasisa bafowethu ukuzohlala la. Ngoba noma lingakhali imilomo njengamanje angeke sikwazi ukuyibona inkosi sihlangabeze emafini. Yini okuzokwenza lokho? Sihlezi la sinamagrudge. Amen bangcwele. uNkulunkulu bazana akakhonzeki kunegubu. Haleluya. Amen bangcwele. Makunegubu akuhambeki. Ngakho bafowethu kuze sizogijima kahle. Intetheleli iyafuneka. Amen bangcwele. Fanele abasonayo sibathethelele. Amen bangcwele. Mhlobo wami uthethelele kusuke mnandi. Amen bazalwane. Umukhipha igama lentethelele. Umuntu elimazini. Umuntu ekwenzeka kuhlungu empilweni. Kodwa bese siyaboshwa. Amen bangcwele. Amen bangcwele. Bese siyaboshwa yizwi likaNkulunkulu uJesu abathethelele. Mina ngasengithethelelwa ngokuvuma igama likaJesu. Mina ngezwe yini ngabathethelela abangonayo. Amen bangcwele. Enye into eyenza abazali sesifundisiwe kungahambeki kahle umzalwane yena uqobo lwakhe akayithethelele. Amen bangcwele. Bamlimazile kwaze kufanele baxolisa kuye. Kodwa kuye kasala igubu sebeqolisile kuye. Mayethu uyahamba campaign. Inkinga yena akanalo uxolo ngaphakathi kwakhe. Ngakabazalwane masikhoze uJesu fanele uxolo lube into ehleze eqondweni yakho. Amen bazalwane. Ngithi bazalwane kusengelula. Awukwazi ukuthethela umuntu kalula elimazile empilweni. Kodwa ngenxa yesu. Amen bazalwane. Ngoba mangathethelela campaign bazalwane. Noma ngithi ngiyashumayela. Ngishumayela intshumayelo namagubu. Ngishumayela intshumayelo enzondo. Bese bazathi nomzalwane ulimele. Amen bangcwele. Bafowethu akufanele hlele endlini silimele. La endlini kula uNkulunkulu aphele impilo khona. Impilo zethu bazalwane. Ngabe phela sasebiswa sahlala emakhaya. Uba impilo zethu asona imihla ngemihla. Elithi siyona ngezenzo nangicabanga. Egameni likaJesu. Ngakho sinasi yalungiswa. Siyaxolwa. Amen bangcwele. Sixolela umyeni ozobuya. Elaphi ibandla lingelakhe uJesu Kristu. Amen bazalwane. Ngakho-ke bafowethu sikuvumele uxolo. Amen bazalwane. Ngisho ngabe ingane ibonile ithethelele. Ngisho ngabe umyeni wakho ubonile mthethelele. Ngisho ngabe umndeni wakho ubonile bathethelele. Ngisho ngabe umfundisi ubonile mthethelele. Ngisho ngabe umkhokheli ubonile mthethelele. Ukuze kuzohambeka kahle. Amen bangcwele. Ukuze kuzohambeka kahle kudingeka sibathethelele njengoba uJesu ethi abathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Amen. Amen. Lapha sibuka indaba yokuthi ngingayithola kanjani ithethelele. Amen bangcwele. Yebo ngiyakholwa. Ngimumntwana kaNkulunkulu. Sengishilo bazathi kuyenzeka uthothi inkingi yimi. Sebemthethelela abazalwane. uNkulunkulu izulu lithethelela. Kodwa mina ngisabuka abazalwane bengizonda. Ngisabuka abazalwane benegubu nami. Ngenxa yesona engisenzizo. Kanti manje sekusele umzali ukuyithethelela yena. Amen bangcwele. Ukuthi mawubheka indodana yolahleka. Mawuyise yamukela. Amen bangcwele. La kushada umzalwane kwayena akasenze amukeleke bazalwane. Amen bangcwele. Yena ke yebo sebonile ngiyavuma ngiyasivuma isono sakhe. Kodwa ke uqolo ngiyalucela mthethelele bazalwane. Bese mase ngithethelele
Amen bazalwane. Egameni lika Jesu. Number 1, sithezwe ngayithola kanjani tetha how do we receive forgiveness? Number 1, fanele sivume izono zethu. Intethelelo uyithola ngokuvuma. Ngeke ngayithethelelwa ngakazali ngavuma. Amen bazalwane. Intethelelo ngithethelelwa ngoba ngivumile. Amen. We must confess our sins. Amen bazalwane. We must confess our sins. Isono siyavunywa. Ulosezile. Ngoba ibandla namhlanje uNkulunkulu ufuna kona yena. Bese confess abazalwane. uNkulunkulu yena confess ukuthi ngonile uNkulunkulu. Angihambanga kahle, ngenza isono sengisindisile. Amen bazalwane. Lokho kwenza belulu ukuhamba endleleni. Amen bazalwane. Egameni elihle lika Jesu Kristu. Asibheke incwadi yaMahubo 32 verse 5. We must confess our sins, bazalwane. Asivume isono. Amen. Amen bazalwane. Amen. Isono asivume. Amahubo 32 verse 5. Kuba uFirst John chapter 1 verse 9. Amahubo 32 verse 5. First John Apostoli oqala sahluko 1 verse 9. Amahubo Osipeni andalakho uyabona siyomile imatise onsako gogo etu uhelile umsebenzi Jesus ukuze batshazwe igama lakhe njengamanje uNkulunkulu mayebuka ibandla emhlabeni ubuhlungu. Amen. Mhlawumbe ibandla lazi uNkulunkulu ebheka ibandla elingumzimba kaKristu. uNkulunkulu ubuhlungu ngoba ibandla lanamhlanje lihamba ngoba kuhambiswa ibandla lanamhlanje lezi izinto ezenziwa yizwe ongafanele itholakala ebandleni. Kodwa ngiyamcela uNkulunkulu lavuso wakhe umsebenzi ukuze batshazwe igama lakhe. Sigele chapter 32 verse 5. Isitoko ukuvuma izono lokuthethelelwa kwazo. Isono siyavunywa. Silolu uhlobo lokusindiswa. Othiwa nje uvela usindiswe beka uthethelelwa isono. Amen. Emveni kwalokho asekho isidingo sokuvuma isono. Amen. Uvuma kanjani isono ngoba namhlanje uJesu wathethelela isono. Abantu bekhuluma ingodo yabo ayingodo Yesu. kuJesu izono siyavunywa. Yingathi isithesi yabona ngesenzo nangicabanga. Angenzanga babona abazali kodwa ngicabangile. Wabona uNkulunkulu. Angithi bazali bangikhuluma ngamaphakade ngeke edlula kuwo. Usathana ngenzanga lutho. Kodwa wacabanga ukumisa umbuso wakhe. Ube ngangombuso kaNkulunkulu. Kwathi mayenza kanjalo yaqaliphi yaqali umbuso yabambili. Amen manwele. Usathana isikhathi esabizwa ngoLucifer. Amen manwele. Ngoba igama elisho usathana lisho umphilisi. Egameni likaJesu sikelele kulelizwe. Verse 5. Ngasivuma isono sami kuwe. Isono sisivuma kuNkulunkulu bazalwane. Ngasivuma isono sami kuNkulunkulu kuwe.
Angisifihlanga isiphambeko sami. Bazalwane mako. Amen bazalwane. Uma ngifihlile. Wena mawubona ikhala ngakakhala. Amen. Inkinga yebandla namhlanje liyafihla. Lifihlela abaholi. Bese kubane izinto ezihlala phezu kwazo. Ongadingalela ukuthi senziwe umzalwane. Angisifihlanga isiphambeko sami. Ngathi ngizakuzivuma izono zami kuJehova. Izono zami ngizoyivuma kuJehova. Wena wathethelela icala lesono sami. Mangisivuma bazali isono uNkulunkulu uyakuthethelela icala lami. Amen. Uma ngisivuma ngenhliziyo edabukileyo. Ngoba namhlanje izono ziyavunywa. Mayephuma umzali nesesono ntambama ubuyela kusande sivuma lapha. Uyabona ebandla namhlanje liyadlalwa. Kuthi ibandla liyadlala alazi ukuthi lenzani. Inkinga lomzali uvume ngenhliziyo. Engenakho ukudabuka ube ingekho deep sorrow. Amen bakwethu. Ngoba uma ngivuma isono funa ngifinyelele kwi-deep sorrow. Amen bakwethu. Ukuthi lesi sono ngeke ngaphinda ngabuyela kuso. Lesi sono sengihambise kabi. Lesi sono sengikhozise kabi. Amen bakwethu. Yebazalwane. Isono sikhozisana kabi. Ngoba mangidliso ngimaka umzalo lokho oshumayelayo. Noma uyafundisa noma uyaprofeta. Aphula uNkulunkulu awaphula bese kuthusokile. Kusho ukuthi khona sebemtshela indaba yawo. Kanti yini owenza lokho kunisona ngisivumana. Izovuka ke imvuka khanja. Jesus. Siqhubele bazalwane. 1 John chapter 1 verse 9. Isihloko ukuhamba ekhanyeni verse Thina basenjoba sila sisekhanyeni. Ayithi uJesu uyikukhanya. Amen bakwethu. Amen. Ibandla lisemkhanyeni. Ngakho akulindelekile nelodwa ilanga. Kutholakale umzalo le osindisiwe sesemnyameni. Ngoba umnyama unabo ubudlelwane nokukhanya. Amen. Amen. Ukhanya nobumnyama nabo ubudlelwane. Mafika okunye kuyaxoshwa kuye. Kodwa namhlanje uthola umzalo usekhanyeni usebumnyameni. Usekhanyeni usebumnyameni. Verse 9. Uma sizivuma izono zethu. Uma sivuma izono zethu. Uthembekile. uNkulunkulu wethu uthembekile bazalwane uma sivuma. Thembekile. Ulungile ukuba sithethelele Ulungile bazalwane basithethelele izono. Noma ngesefinyelela lapha ibandla ngayithethelele khona. Amen. Amen. Angithi kuyenzeka umzalwane one adabuke ngokona kwakhe. Bese edlule esonweni edluswa uNkulunkulu ngamandla kaNkulunkulu asenzile. Asivuma isono sakhe. Amen bakwethu. Amthethelele uNkulunkulu. Bese lisala ibandla lima. Amen bakwethu. Amen. Bese lisala ibandla lima. Lithi kodwa thina sibethembi. Amen basalwane. Amen. Thina sibethembi ngenzeka kwenzile aphinda aphinda. Kodwa uNkulunkulu masivume ngeqiniso phambi kaNkulunkulu umthethelele. Ngakho bazalwane singabanjwa izono zabanye bazalwane. Sithi sambe endleleni ubanjwa isono somunye umzalwane. Esingazange senziwa kuwo. Amen. Wena ukhathazekile ngokuthi usibanibani wadlisono. Noma sesivumile uNkulunkulu mine wadlisono. Besina. Uma sizivuma izono zethu. Ebandleni likaJesu izono ziyavunywa. Uma sivuma izono zethu. Uthembekile. uNkulunkulu wethu uthembekile. Ulungile ukuba sithethelele izono. Ulungile basithethelele izono. Asihlambulule kukho konke ukungalungi. Ngegazi lakhe kukho konke ukungalungi asihlambulula. Amen bakwethu. Kukho konke ukungalungi uNkulunkulu uyasihlambulula. Ibandla namhlanje lihlalela ukujajana. Amen.
ibandla namhlanje lijajana lodwa lokho kwenza ungahambeki endleleni athi umzali bayisona nasivuma isona uNkulunkulu abese judgwa ngabanye abazalwane amen uthi sibaba bayongena ukuso wezulu nami ngiyongena mawubheka indaba yomumbu Jeremiah 18 amen bakwe la uNkulunkulu athatha khona uJeremiah emisa endlini yomumbu eyamkhombisa ebupha isitsha amen bakwe mayethi yabumbu isitsha ezandleni zombumbu safi isitsha amen bakwe kodwa umbumbu azanakhathala uqala phansi namhlanje sinabahola abakhathala athi umzalwane mayona athi ubona semkhathele ngabe ubizwe ngempela yini buholi noma wayibeka wena ngoba emandleni kaJesu thina ubuka sikwazi ukukhathala lesi sitsha masife ezandleni zami kumsebenzi wami ngokuthenjwa yizulu ukuthi siphinde lesitsha siqale phansi sakhile amen bakwe ukuze lesi sitsha siyofinyelela ekutheni sibe indlalifa yezulu ekhambeni likaJesu yebo uqedile ukuthatha besine let's get a number 2 bazana how do we receive forgiveness number 2 asiphenduke ezulwini sengivumileke bazana ukuqala number 2 ukuze ngithethelele ufuna ngiphenduke uphenduka ngokushintsha indlela ngeke ngicela inkethelelo kuNkulunkulu kodwa ngiqhubeke ngihambe ngendlela yobone kade ngihamba ngayizona kodwa sengicelile indlela sengicelile inkethelelo kubani kuNkulunkulu bazalwane okwani manje mase ngicela inkethelelo ufuna ngenze njani ngiphenduke amen bakwe ngishintsha indlela kade ngihamba ngayo mawusuphendukile ushintsha ngishabanga bazalwane umusuphendukile ushintsha ngishabanga ngeke nabangani abangasindisoni usindisiwe ngoba abangani bazokuxoxela ngezolo lakho izinto ebenzenza nabizolo mawusindisa uqala uhambo olusha yilapho phakathi sizindalo ezintsha okwaqala kuyadlula bese kuvela okusha abe bakwe lokho ngikwenza sengihamba nohlobo lwabantu abaqonda njengoba ngiqonda amen basalwa shintsha abangani amen mzalwane wami shintsha abangani amen into ezokwenza uphumelele ekholweni ukushintsha abangani ukushintsha umculo odlalayo amen basalwa mawususindisiwe awudlali noma yimuphi umculo kodwa unomculo odlalayo okuvuselelayo amen basalwane umzalwane akadlali akaquli noma yini futhi akajathuliswa noma yini umzalwane amen ingakho mawubheka lapha inkosi ngithi uSamuel uma ubheka uSamuel ebekwa egcotshwe bayinkosi lithi izwi washintsha amen washintsha indlela abehamba ngayo indlela abexoxa ngayo indlela abenza ngayo izinto wayesazi uSamuel kulokuzana uSaul wayesazi ukuthi mina njengamanje sengidlalifa yezulu sengingumholi sinabaholi namhlanje abangashintshile amen bakwe mawuholi mawathi ujwayela amanqobo uyawayeka amanqobo amen bazalwane ngoba ibandla noma ususerious ngeke ukwazi ngoba wena vele ebandleni umntwana usomahlaya yingakho bawubheka ibandla namhlanje libanjwe wosomahlaya amen bakwe akhulunywa ngendaba yokwehlukana nesono kodwa akhulunywa amahlaya atitaza abantu kodwa uJesu ebuyela ndibandla lakhe amen bakwe siyaphenduka bazalwane unemba 2 laws oqala siyavuma number 2 we must repent of our sins amen bakwe we must repent of our sins egameni likaJesu Isenzo chapter 2 verse 38 Isenzo chapter 2 verse 38
Izenzo 3 verse 19. Yeye umzalo ongaphendukile akuhambeni naye. Amen. Amen. Umzalwane ongaphendukile akuhambeni naye. Akuhambeni bazalwane. Ngoba usahamba naye ubuza izinto zayizona. Usathi kusilias kuyasetshenzwa nalo mzalwane zibuke izinto zayizona. Yini akaphenduka amvumile wagcina emvumile. Akafinyelele ephendukile. Abemaqwele. Funa ngivume bese ngiyaphenduka. Bazalwane, ngingagcini ngivuma ngingaphenduka. Ngoba ugibele ebandla bayavuma abazalwane bangaphenduka. Avume amele lapha bemikhoniso. Kanti mase mvumile akushika phela abazalwane. Sikanizeza 2 verse 38. Izenzo chapter 2 verse 38. Isihloko ukuphenduka nokubhaphathizwa kwaba izinkulungwane ezintathu. Sibona lapha umpostoli uPetro eshumayela bephenduka abazalwane abayizinkulungwane ezintathu. Yebo, verse 38. uPetro wayesethi phendukani. Petro ngesikhathi sashumayela abazalwane abaphenduke. Babengakamvumi uJesu. Amen. Lapha mhlobo wami ungangeni kulendlu ungazabi noJesu. Usuka la usuka khona. Uphume kulendlu ungazange waphenduka. Amen. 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 Ufisa ukuthi ngiyafisa ukuthi ngithi ngihamba la bengiphendukile. Engene ngiyikho ngaphumi ngiyikho. Selungibile amazi asho uPostoli Petro. uPetro wayesethi uPetro phendukani. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu. Yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu. Lisho ukuphila igama elisho ukubhaphathizwa. Ukubhaphathizwa ukhishwa kwesinye isimo ufakwa kwesinye isimo. Amen. Ngeke emzalwane ubhaphathisiwe. Ukhishwe kwesinye isimo wafakwa kwesinye isimo kodwa impilo yakhe ihamba nesimo okhishwe kuso. Ushuda uphumana. Yina kuthona namhlanje kunabazalwane abasipostela ukuthi bona babhadaliswe isibene ezinkulu. Kodwa izona ayiyekile. Amen bangcwele. Izono uzidla ngoba bazidla engakabhadaliswa. Inkinga wayongena engazothi ukuthini igama ubhadaliswa. Kishwa kwesinye isimo ufaka kwesinye noma uyoshaya uPaulo kwamukeleka ebandleni noma enkolweni yobuKristu. Mawubhajati suku uyoshaya uPaulo. Angithi siyazi lapho uJohane ukhuluma ngoPaulo abantwana bakaNkulunkulu. Umfana kaNkulunkulu noPaulo. Haleluya. Amen. Mase ubhajatisiwe nje nginoPaulo sesizulile. Ngisho ungasashumayelanga. Kodwa kubonakala ukuhamba. Amen. Bese bebuza abantu bebona ukuhamba komzalwane. Uyakholwa yini? Namhlanje siphakamisa ukuthi siyakholwa. Athi umuntu bangasho ukuthi uyakholwa. Ngoba izenzo izinto azenzayo akukho khomba ukuthi ikholwa le. uPetro wayesethi phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu. Lo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona liyakweliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Mase ngithethelele ngabhajadiswa. Indaba kaNkulunkulu inohle. Mase ngithethelele avume igama likaJesu. Ngabhajadiswa. Bese kubekwa izandla bese kwenzakala imatshini. Khona liyakweliswa isiphiwo sikaMoya. Bese ngiyabukelisa isiphiwo. uNkulunkulu ukhonzwa ngeziphiwo sikaMoya oNgcwele. Akakhonzwa ngokopisha. Amen. Njoba sina umzana lesakhe isiphiwo. Amen bangcwele. Ngeke la endlini sonke sibe neprofesi. Amen. Kodwa ngokwethu lithizwa sondela lithiwe ibhile enkulu. Phiwo sokufundisa imphiwo soprofeti. Amen bangcwele.
Angeke ngithi ngoba kuthiwa leso prophet lonke ibandla funa kube nazo. Ngeke la ithi sonke sikhulumile. Amen bangcwele. Amen. Ngeke. Ngaphandle bakwehle amandla kaNkulunkulu ehla ngosuku lwePentecost. Amen bangcwele. La ibandla lonke okwezwakala abazalwane bekhuluma uningi lomunye umzalwane abangafundiswanga. Amen bangcwele. Ezwakala umzalwane ekhuluma isiGisi engazange aye esikoleni. Ezwakala ekhuluma iAfrikaans engazange ahlale namaphupho. Amen bangcwele. Kwehla amandla kaNkulunkulu ehlela phakathi ebandleni. Egameni likaThixo. Kodwa namhlanje ibandla usathane kulubambisa izinto ongafanele ngabe libele yiso. Uzwe kuthiwa kuhlezwe mfundo uyilile. Ngaze Swatini ukuthi khona le mama umlangeni. Amen. Angazi Swatini ukuthi kwenziwa kanjani lapha eSouth Africa. Babhiza abantu bathi bafunda ilimi. Ilimi khamba kaNkulunkulu. Esinikeza ngomoya ongcwele. Amen. Umuntu uhlangana naye ade ethukana nomuntu. Mase ehlangana nomzana sekhawuka ngezilimi. Umoya wosenzisi. Amen. Yiyo lento babezela ibandla lingafinyela kufanele sifinyelele khona. Amen bangcwele. Umoya wosenzisi ebandleni. Amen basalwa. Umoya wosenzisi aphambili basalwa. Amen. Ngeke nje thuka inhlamba angahlambuluke nje ukuhlambuluka. Sekukhuluma ilimi. Sekukhuleka ngezilimi. Asabe bazalwa. Example chapter 3 verse 19. Isihloko. uPetro ukhuluma ngoKristu ukuthi uyinkosi yokuphila. Petro ukhuluma ngoKristu ukuthi uJesu uyinkosi yokuphila. Ayikho inkosi ephethe amandla okuphila ngaphandle kwenkosi uJesu. Amen. Inkosi uJesu Kristu uyinkosi yokuphila. Anena abantu abazenza uJesu. Amen. Base bayibone befafe lonkulu bengazale bafe. Amen. Uyedwa oyinkosi yokuphila uJesu. Owafa ngezono zethu zobahlalela abazalwane. Yebo. Verse 19. Ngalokho phendukani. Ngalokho phendukani. Niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu. Liguquke ibandla ukuze kuhlangulwe izono zebandla. Amen bangcwele. Le ndaba yikho ezonweni engaphandle. Le ndaba isebandleni phakathi. Amen. Le ndaba uthi uNkulunkulu ibambe ibandla phakathi. Ibandla linenhliziyo eziphi. Ibandla linenhlebo linenzondo. Ibandla liyathakatha. Izinto ezenziwa ngabantu abangakholwa tholakala ziphakathi ebandleni. Ibandla liyadakwa, lidlutshwana obudlwa ngabantu abangazali noJesu. Ibandla liyaphinga, ibandla liyahlabonga. Izinto zezwe zibaphinga. Kanti ibandla liphenduka kuyo uJesu. Ngalokho phendukani. Ngalokho siphenduke. Niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu. Ukuba kuhlangulwe izono zethu. Ngeke kwahambela nezono umsindisi. Amen. Amen. Ngeke kwahambela nezono umsindisi. Umzalwane akawahamba amahlanga. Akayihambi yonke imigidi. Engamnikeza uNkulunkulu udumo. Michael umzalwane wazanje ufuna kuphenduke namhlanje. Amen. Lithi izwe sikwazi ukuba nenhlanganyelo netafula lamadimoni. Siphinde sizoba nenhlanganyelo netafula likaKristu. Lamatafula ehlukene. Amen bangcwele. Itafula likaJesu alinayo inhlanganyelo netafula leyithombe. Amen. Amen. Sinabazalwane bathi kungcoliswa ngomkhuleko. Amen. Amen. Hambe bayodla inkomo ehlatshelwa amadlozi. Bese bebuya bethi bangcolisa ngomkhuleko. Badla imbuzi zophako. Amen.
ushoniwe lapha kuhlala imbuzi yophapi wazi kahle umzana mabeka ubhox uyahlala umzana wakhe akusekho nokuthi ke akasabusisi usuku uyahlala uyadla akasiphenduke bazalwane amen maqwele bafowethu asiphenduke kulezi zinto lezi zinto ayingaphathwa ngisho uphathwe ebandleni lezi zinto ayingakhulunywa ngisho ukhulunywe ebandleni ngoba lezi zinto zamadlozi zimfundiswa nobabhadiso zimfundiswa zokuqathula zokuqala amen maqwele ofundiswa zona mawuqala usindiswa kodwa mangabe izolo isekhona ebandleni angeke zingakhuzwa izolo amen masalwana akusoze kwathulwa kudliwa izolo ukhoza uNkulunkulu ngapha ngalokhu phendukani ngalokho kusuka namhlanje asiphenduke niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu siguqule bahlangulwe izono zethu ungijimela ukubhekele lapha ku chapter 12 Romans verse 2 ukhamba ngowe ukuhamba okugcwele bazalwane ibandla libizele ukuhamba lihambe ngokungcwele amen bazalwane ngokungcwele sicelwa ukungcwele ukhompakisana nomzalwane amen we must amen ukuhamba ngokungcwele we must verse 2 lingalingisi lelizwe lithi izwi kaNkulunkulu thina sisithi mase sihamba sesikholwa asingalingisi lelizwe haleluya amen asingalingisi lelizwe ngisho ukuhloba kwethu asingahlobiswa kwalelizwe kodwa sisithi asingalingisi lelizwe yebo kodwa iguqulwe isimo okwenziwa ibetsha ingqondo umukhulu uJesu ingqondo isimo sengqondo wafundiswa ngoba umbhalo uthi uqinise kahle le ndaba mase kufundwa ofika uguqula isimo sengqondo amen makwena phela khona basho ukuthi khona abantu abasindiswa bengafundisi ishwa lelo ngoba mawubheka chapter 28 from verse 16 to 20 inkulumo yokuvalelisa kaJesu amen makwena uthi uJesu masebebhajadisile sezenziwe zonke izizwe abafundi uthi nibafundise ukugcina konke esipostoli amen makwena nibafundise namhlanje abazali bayakholwa bangafundiswa bayibonela yingakho abagcina abazali sebenza ngoba bebona benza abanye abazali babo yini akafundiswanga ihlambe sikholelwa nje ungafundisi yebo kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibetsha ingqondo yenu umzalwane kusephambeke futhi isimo sengqondo siguqulwe yenziwe ibetsha amen amen bazalwane ingqondo kababa futhi ibetsha ingqondo kamama futhi ibetsha ingqondo yomntwana futhi ibetsha uze kuhambela la haleluya ukuze nibe nokuhlolisisa umzalwane aguquliwe isimo sengqondo uyahlola amen uyahlola futhi akahlola uyahlolisisa amen makwena namhlanje sinabazana babo bevuka abaphume bengena inkinga bahloli lutho amen makwena bagijimela ama-product amen makwena yini abenza gijimela ama-product akahloli lutho utshela ngalama-product ukuthi azokwenzela izinto ey'thile akhona uNkulunkulu owenza izinto ngoba izinto zenziwa uNkulunkulu thina abasindisiwe azenziwa izinto ey'phathwayo amen ngoba lithizi lokho usukubona usakholwa noba vele usukubonile thina sikholwa ngesakuboni sikubambe ngokholo ukuze nibe nokuhlolisisa uyintando kaNkulunkulu ukuze sizohlolisisa abazalwane okuyintando kaNkulunkulu okuhle
nokuthandekayo sihlolisisa okuhle ukuthi lokho njoba kukuhle kimi kuhle yini naNkulunkulu okuhle nokuthandekayo njoba kukhandwa ngabantu lento kangaka ngabe uNkulunkulu uyayithanda yini yebo nokupheleleyo sibele lapho bazalwa sibheke number 3 semizobuyela phansi number 3 asikho amen asikho bazalwa inkosi uJesu. We must believe in Jesus Christ. We must believe in Christ. Asikho bazalwa inkosi uJesu. Uyazi khona ukuhlala uhambe nabazali kodwa ungakholwa. Amen. Hamba namakhono kodwa nomsindi khona. Amen. Yini okwenza uhambe namakhono ungabisindi khona izenzo zakho eqaqisa kahle ukuthi wena ubiza ngekho kodwa nomsindi khona. Ngoba uthi mawuvelelwa izimo babuyela. Ikholwa malehlelwa zilingo noma lehlelwa izimo empilweni. Lithi uNkulunkulu nesisimo uyazi ukuthi anginawo option B. Amen. uNkulunkulu nesisimo ehlasela impilo yami option B anginayo. uNkulunkulu makufanele ngife kulungile kodwa mangife kuwe. Kushikho. Amen. Abakhona namhlanje ehlenyuke enyangeni zangomeni bathandaza. Agijima yolanda amanzi. Agijima yolanda amatshe. Khona namhlanje. Yini awakholwa uNkulunkulu? Bakholelwe intweni uthi izona ezobasiza. Bazali basikholwa sisizwa uNkulunkulu. Umzalwana kabetheni. Amen. Namhlanje kunemizi yabazalwana ukuthi mawungena ishaya iphambane eqashini. Kuze kube nenhlanga eyishaya abazalwana njengoba dekusele ungena ihlobo inhlanga eqashini. Ngoba beqiniswa. Amen. Amen. Umzalwana kabethini. Yingakho bazalwane emshemzini yethu asifaki ikhonkwane ukuthiwa izezulu. Amen. Mawufaka isikhonkwane sezulu bethele. Amen. Amen bazalwane. Ukufaka isikhonkwane sezulu njani? Bethele. Angithi wena madlumo wethemba isikhonkwane hayi uNkulunkulu. Amehlakho abheke esikhonkwaneni. Awumbhekile uNkulunkulu. Kusho ukuthi wena usini khona. Ngoba wethemba izinto ezibonwayo. Kanti thina masikholwa sithemba ongabona. Amen bakwena. Sikholwa ngokungabona hayi okubonwayo. Amen. Tona bazali bayehla bayenyuka bafuna ikhonkwane. Sezulu. Uyakholwa kahle. Usindiswe kahle. Amen. Uyamethemba uNkulunkulu kahle. Awumethemba uNkulunkulu. Ngoba manje umlinganisa nezinto ezidalwe ngabantu. Umkhathalisa nezinto ezokusebenza wezandla zabantu. Ukuthi uNkulunkulu sengathi lesi sikhonkwane sikhulu kuNkulunkulu. Ngoba singabambi izulu ungangeni la ekhaya. Kanti imvelo kaNkulunkulu bazalwane. Uyena namandla ukuthi ukuyibamba imvelo emzini yabazalwane. Ngoba sethemba yena bazalwane. Asibheke uLuka 24:47. Asikhole bazalwane. Yabona nje bakumzalwane ukuthi uyakholwa kodwa ungabazi ukukholwa. Asithi siphuma la kule nhlangano kamoya. Ube usukholwa nephela. Zonke lezi izabo ibeke emakhazi eimbiza. Zonke lezi iagogwane ehlala phansi kombhede zamabhodlela. Namhlanje thana usuka kulevuselele. Uthathe lezi zinto ikhahlele ngonyaka. Ukuthi ngibambezele isikhathi eside kangaka. Ngisindiswe ngibele zingqa. Izinto ezadalwa uNkulunkulu wabasindisa. Usisho ukuthi inkinga bengakho. Kodwa le nkonzo emswa kuyo isengwe lamandla okho. Amen. Ukuthi akuyona zonke izinto zokumnyama. Zonke izinto eziphathekayo. Bese kusala uNkulunkulu
bazalwana ake ngitshele bafowethu. uNkulunkulu akakwazi ukuvela kuwe. Kusekhona ezinye izinto umkhathalisa nazo. uNkulunkulu uvela kungekho lutho. Uthi uNkulunkulu nguwe wedwa. Bese uyabona amandla kaNkulunkulu esebenza phezu kwempilo yakho. Kodwa makusele ezinye izinto kuye kuyisebenzise. Kodwa ukholwa uNkulunkulu yakwabona amandla kaNkulunkulu. Uyozobe waxoxa. Luka 24 verse 47. Beyisenzo 10 verse 43. Beyisenzo 13 verse 38. Luka 24 verse 47. Isenzo zamaPostoli 10 chapter 10 verse 34. Isenzo zamaPostoli 13 verse 38. Luke chapter 24 verse 27. Isihloko uzibonakaliso kaJesu kubafundi bonke. Lapho bazakuvuka kwakhe. Ubonakaliswa abafundi bonke. Ake siyazi ukuthi bazalwane uJesu emveni kokuvuka kwakhe wabonakala izikhathi ezi-11. Amen. uJesu emveni kokuvuka wayibonakalisa izikhathi ezingaki? ezi-11. Angikho ekufundiseni lekhathi ayibonakalisana. Wayibonakalisisa izikhathi ezi-11. Verse 47. Ushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka. Bazalwane uma sikhuluma ngokuphenduka asishumayele egameni lomfundisi. Kodwa sishumela egameni likaJesu. Amen. Ivangeli namhlanje kushunyayela abafundisi. Kuye kushunyayela uJesu. Ivangeli namhlanje kushunyayela igama lebala. Sengathi sizombona uJesu ngegama lebala. Amen bazalwane. Ingakho mina ngiyakwazi ukuhlala endaweni ekade inyanga 2 weeks ungangazi ukuthi ngikhoza. Kodwa ngishubele ibale. Amen. Ngoba angibizele igama lebala. Ngibizele ukushubela ngoJesu. Amen. Singaxoxa nokuze sixoxa lokho ngibizele ukushubela ngoJesu ophilisayo. uJesu namandla ukuvusa umphefumuli naphila. Yebo. Ushunyayelwe egameni lakhe. Masishumayela bazalwane bafuna ukuphenduka. uJesu sizimpilo ukuthi aphenduke. Emsiza ngezwi. Amen babona. Yizwi liphele phithumela. Noma liphele phithumzalwane. Yizwi. Yebo kushiyelwe egameni likaJesu kuphenduka. Ube ukuthethelelwa kwezono. Besizono kwasithuma ngenkonzo yokuthethelelwa bazalwane. Besizono ngiyathethelelwa. Njengoba uJesu adeshe ethi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Amen. Yebo. Ube ukuthethelelwa kwezono ezizweni zonke. Ube ukuthethelela kwezono ezizweni zonke. Amen. Uqalwe eJerusalem. Uyabatshela uJesu ukuthi kufanele baqale kuphi eJerusalem. Amen. Wathi landelayo. Izenzo chapter 10 verse 34. Isihloko intshumayelo kaPetru. Verse 34. Khona uPetru wavula umlomo wathi. Khona uPetru wavula umlomo wathi. Nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Bazalwane. uNkulunkulu akaqalazi njengoqulu. Amen. Bonke ababheka ubuso bomzalwane. Ubheka umzalwane onikelayo. Ubheka umzalwane onezinto. Bese kuthi umzalwane ongenalo uthangabi lutho ebandleni. Noma ngabe ubungcwele uphila ngale ndlela ethokozisa izulu. Kodwa uNkulunkulu ngoba ubheka ubuso bomuntu. Amen bazalwane. Evangelini likaJesu baholo. Asibizeni ubheka ubuso babazalwane. Amen. Bese uthi kamzala noma ezisona ebandleni. Ngeke uthi uyanikela kakhulu ebandleni. Ngathi angezanga lutho. Amen.
ngaqhamuka ngizokhuluma ngesilamsebe isono kanti umseba kasenzanga isono ufuna ngikhulume nomamtshali ngezisono amen kodwa ngoba umamtshali ngiyamesaba uyanikela kakhulu ufuna ngikhulume nomseba ilona vangeli leli ivangeli lesisu khona bangabiziwe kodwa besenezisu umfundisi wesisu akakwazi ukukhuluma iqiniso ngoba wazi ukuthi abesikunikela abazalwane uma ngikhuluma inkondlo kaNkulunkulu inkondlo kaNkulunkulu yizwi amen inkondlo kaNkulunkulu isesivile ayikho kwenye indawo amen bazalwane ayikho kwenye indawo inkondlo kaNkulunkulu isembhalweni elithiza umbhalo unamandla okuhlakaniphisa amen uma ngifundisa inkondlo kaNkulunkulu uyahlakanipha engqondweni ngeke umdlisi usheke umbhekile kodwa namhlanje abazalwane badla noma yini ngisho kubabayo baya yini awudlili umbhalo udla nje izinto ezibabayo yebo khona uPetro wavula umlomo wathi nebala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu bazalwane ake siyeke ukubuka abazalwane bese siyabakhala kube khona umzana ngathi ushaya isikhala esikhulu kunomunye kanti ngoba ubheka ubuso bakhe yebo kodwa ezizweni zonke omesabayo uNkulunkulu ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uNkulunkulu ubheka umuntu omesabayo uNkulunkulu nobungabana abazalwane bakho laba bazalwane bayamesaba yini uNkulunkulu uNkulunkulu abheka ubuso bomuntu amen ubheka omesabayo abazalwane khona behlukanisela umsebenzi emikhulu edinga abazalwane abaphile emdweleni kodwa ngenxa ukuthi usenhliziyweni yomholi ubheka ubuso bomuntu yebo nowenza ukulunga bheka omesabayo number 2 uNkulunkulu ubheka ukuthi ulungile yini ulungile yini bheka omesabayo abheka ukulunga yebo kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga bazalwane masikhona ngesezulu amen akasiyeke singabazalwane ukutholakala emahlazweni noma sihamba nabantu abenza amahlazo sikisiwe amen angithi lithi umuntu uzumazi umazi nabangani ngohlobo bahamba naye amen awudingi ukuthi umsebenzi ayichaze base baza abangani bakhe ngisho angenza yiphi excuse yokuthi yebo ngiyahamba nabo kodwa ngizenza izinto abazenzayo umbuzo uhamba kanjani na umuntu waziwa ngabangani bakhe ukuthi oh sibalula uyilolu hlobo amen njoba nje hamba nalolu hlobo uyilolu hlobo umazi umuntu ngabangani ahamba nabo yebo nowenza ukulunga uyabukeleka kuye awenza ukulunga kuNkulunkulu uyabukeleka bafowethu Jesu ezobuka ukuze sabukeleke akesezikulunga akuqale lenkonzo ephasika 2026 amen God uyihambe inkonzo kodwa azazi uzikwenza ukulunga kodwa lesiqale bazana kulemvuselelo akesezikulunga bazalwane ayilunga phambi kwabazalwane njengoba kunalesi sifo sokuzenzisa umzalwane alunge phambi kwabazalwane mayithi sithe ungathi akusiyekade gida amen ungathi akusiyekade shumayela lapho uCulu yini uCulu ubezenza ngesikho ubekhuluma uCulu ngesikho namhlanje ibandla libanjwe intshumayelo engamdlili uCulu uzoyishumayeza ibandla kodwa uCulu lentshumayelo uCulu ayidla ezela uthobuye akayivumi zona amen akaconfess akenzi lutho akaphenduli akakholwa kodwa nje ngoba uyakwazi ukukhuluma uyashumayela namhlanje banikezwa abantu umsebenzi kaNkulunkulu ngoba bekwazi ukukhuluma
Amen. Kodwa uNkulunkulu izulu alithokozi ngayo. Uthi nje uyakwazi ukuyenza. Yebo. Izenzo chapter 13 verse 38. Verse 38. Ngakho-ke makwazeke kini madoda. Ngakho-ke makwazeke kini madoda. Yaba ngikhuluma ngamadoda bazalwane. Makwazeke kini madoda bazalwane. Ukuthi ngalowo kumenyezelwa kini ukuthethelela kwezono. Ngalowo ngoJesu kumenyezelwa ukuthethelela kwezono. Amen. Namhlanje ibandla abafundisi babanjwe isamungu. Abasho lutho ngezono ezenziwe ebandleni. Amen. Namhlanje babanjwe isamungu uSathane bavala imlomo. Sithi idliwe izono bayibuka bezazi ukuthi ziyadliwa. Bangasho lutho. Ngakho-ke makwazeke kini madoda. Makwazeke kini madoda. Bazalwane. Ukuthi ngalowo kumenyezelwa ngoJesu ngalowo. Kumenyezelwa kini ukumenyezelwa kithi. Ukuthethelelwa kwezono. Ukuthethelelwa kwezono. Nakukho konke ebeningakulungisiswa kukho. Ngakho-ke makwazeke kini madoda bazalwane ukuthi ngalowo kumenyezelwa kini ukuthethelelwa kwezono. uJesu kumenyezela ukuthethelelwa kwezono. Asoze sagidelwa nabazalwa nabadla izono. Asoze kwaguma abazalwane bedla izono. Baziwe ukuthi izono bayazidla. Amen. Asoze sashiyezwa ngabantu bedla izono. Asoze sashiyelwa insimbi ngabantu bedla izono. Amen. Singamane ihlale zodwa lapha. Sishaya izandla zethu. Amen. Kulokuthi lezi insimbi ngoba lo shaya insimbi uyashumayela. Khona ohlatshwa yizwe khala insimbi engcwele. Zihlaba inhliziyo. Akhala inyembezi ezengaphambi kwamashini ayena. Uhlatshwa ube shaya insimbi eyishayisa emngcweleni. Sisebenza kaNkulunkulu wonke siwuthinta ufuna siwuthuthe sisemngcweleni. Yebo, asithathele bazana kwelo phansi. Ngakho-ke makwazeke kini madoda. Makwazeke kini madoda. Bazalwane. Ukuthi ngalowo kumenyezelwa kini ukuthethelelwa kwezono. uJesu kumenyezelwa ukuthethelelwa kwezono. Ingakho asoze sathula masikhona isono. Kungakhululwa ngesono. Ngoba kuJesu kumenyezela ukuthethelelwa kwezono. Yebo. Nakukho konke ebeningenakulungisiswa kukho ngomthetho kaMose. Khona izinto ngomthetho kaMose singeke salungisiswa kuzo. Amen makwena. Kodwa esilungisiswa kuzo ngoJesu. Amen makwena. Khona izinto ezehlula umthetho. Kodwa esilungisiswa kuzo ngoJesu. Masifika kuJesu siyalungisiswa. Ihlatshiwe inkomo zabulawa azawuyeka ukethembeka. Amen. Kodwa ngithemba ngifika kuJesu. kuJesu ngafika ngathola ukuthembeka. Ngoba kuJesu bokhola uJesu uyethembeka. Amen bangcwele. Amen. Lokho bafethu siyambonga uNkulunkulu sinabangcwele. Asivakashile. Amen. Yeah. Ubona nje benomqondo ukuthi ngiyobuka kwaXesa ngazi kwaXesa. Jesus. Engathi ugibele ibhasi leRoma. Noma usesikimeleni esiRoma. Lapha kuzokhuluma indaba yesu. Amen. Kuzokhuluma indaba yombuso. Yeah. Ukuthi ngabanjalo kufanele bayongena embusweni. Amen. Amen bangcwele. Akuzungena noma ubani, kodwa kuzongena abazahlukanisiwe. Bazahlukanisela uKristu. Behlukana neswe. Bona bazongena embusweni uNkulunkulu anibusise. Amen.